Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. We are tired as government now. We'll deal with that situation because it's quite clear that this syndicate thinks that they can collect money, invade land, and nothing happens to them. If we have to meet in court, we'll meet in court. But we are going to destroy those informal settlements. We can't, because immediately after that informal settlement is established, what do people need? They need water. They need a school. They need scholar transport to be taken to the nearest school. They will then come and say they need sewer. They need roads. And we don't have, so we have to move money from those that are obedient to satisfy those that are disobedient because they can close roads or they can go on a public platform and insult us. Those days are over. If there is an informal settlement that is not recognized, that is not registered, that we have not given it the go-ahead, as I'm saying now, we have resolved as government, those informal settlements must be crushed. And we'll try to persuade the affected people to do it voluntarily and engage government. If they don't want to do voluntarily and engage government, we have no choice. But the sad part is that majority of these new informal settlements is people that are not documented in our country. That's the sad part. Lono bekhuluma uPremier waseGauteng okuwuPanyaza Lesufi ekhuluma ngohlelo manje sebehleli lezi government. Ngenza le video ngoba ngibona uDr Nasiphi Moyo edemolish ezinye izindlu lapha endaweni kaMasipala okufika abantu abangama-foreigner bakha khona endaweni kaMasipala bayithathe ngokungekho semthethweni bakha khona. So uMasipala ke wayesethatha igxathu lokuthi no manje akayidemolishe le ndawo. Siyazi ukuthi kunama organization anjengo South African Human Rights Commission uma kuthatha lezo inyathelo ezinjalo ibona abasukumayo bayo challenge lezo ingqomo enkantolo. So sizobheka lelo daba. Kanti enye into ebhlungu eyenzakalayo amanye ama-foreigners uma sewakhona kulezwe lethu azibandakanye ezenzweni zobugebengu. Lo mbuzo ngilo ngewubuzile ukuthi yingoba kulula na ukwenza ubugebengu la eSouth Africa. Yingoba kulula na ukwenza ubugebengu nje la eSouth Africa. Kunabanye futhi baseZimbabwe ngithi besireporte ngabanye izolo. Namhlanje sizoreporta ngabanye futhi baseZimbabwe abatholakale nabo futhi bedayisa imithi le pharmacy bedayisa imithi. Sizobheka asiqale ngalolo daba futhi sizogcina ngalo kaDr Nasiphi Moyo. Nakho ngenza iphutha. Asiqale ngodaba kaDr Nasiphi Moyo asigcine ngalula ngoba ukuze lizohambelana kahle nale video engiqale ngayo. Cela ubone la. So residents of Tshwane, this afternoon we came back to Mabopane. There is this area that we were told by the local councillor that there are foreigners who've taken our land. They've built all these houses here, which are illegal structures. So last week we started issuing contravention notices. This afternoon we're here with the security cluster and we have taken the illegal foreigners that are residing in these houses. But we're going to continue. What we're going to do next is to take our services away because they've not only built on the flood line, but they're also connecting illegally on our water and electricity. What concerns us is the fact that there's a security that is collecting 50 rand per person in this area. We don't know who those people are. We don't know their relationship to the theft of this land, which belongs to the municipality. But we are here with the security cluster. We will make sure that we clear this because there are plans that are afoot in terms of using this plan for the benefit of the residents of Mabopane. But when we have criminals taking over, and that derails development. So I'm here with the Deputy Mayor, the MMC, and we're going to stay in Mabopane for a while because we realize that there are people who want to take over and pretend they are government in Mabopane. So yeah, that's why we are here today. Onobekhuluma iMayor yaseTshwane uDr Nasiphi Moyo osuka lapho deploye iAction SA. Njengoba besho ukuthi bathathele igxathu lokulwa nalobugebengu obenzakalayo lapha endaweni yaseMabopane. Imagine labantu basuka ezweni labo badla umhlaba
bakhe izindlu ngokho semthethweni beba ugesi banogesi mahhala thina sikhala ukuthi ugesi uyadura bona banogesi mahhala la bantu ababarentisile noma babafaka kulezi zindlu bayakhokha ugesi ngake ngahlala endaweni enemikhukhu sasikhokha 150 mhlambe ngenyanga ngisakhumbula kahle kodwa kwaku 150 inyanga yonke unogesi nje inqwaba yogesi ngo150 nje ngenyanga khokha nje kayi1 ngenyanga 150 phinde ufike inyanga ezayo khokha 150 kunabantu abakoleka lezo imali badonsa amanzi ngokungekho semthethweni. Imagine wena ungwala eSouth Africa funeka ukhokhe kodwa kunabantu abathola lezi zinto mahhala. Kunabantu abathola lezi zinto mahhala bebe bengene ngokungekho semthethweni. Angiphinde ngicaphunele enye ivideo futhi. It will be Durban number 2. Abantu bathengisa umhlaba apha. People are building churches. We just need to demolish this nonsense. We can't do this. Imagine. Every time. I cannot choice. Mina ngincoma igxathu elithathwe uDr Nasiphi Moyo nalabo abambisene nabo MMC. Ngiyalibonga leli gxathu ngoba lobugebengu uma biyekelwa buzosidalela inkinga kusasa. Yabona nje manje baphumile nalabantu aba-undocumented kuthiwa baboshiwe. So eminye emizamo le yenziwa ilaba abaphethe ukubalwe nalesihlava esikhona. Kodwa ke kuyo yonke lento le sike sakhuluma izolo. Sakhuluma ngenkulumo eshiwo u-former president uThabo Mbeki. Ngiyabuyela manje yonke lenkinga ekhandwa abantu base South Africa. Nginikhombisile ama-border, nganikhombisa ama-fence ngokwehlukahlukana kwawo. Nganikhombisa indawo ezehlukene eyeSwazini, eyeZimbabwe, eyeMozambique. Nganivezela ukuthi bukani inkinga esinayo. Yonke lento ikhozwa abantu base South Africa. Ngakukhombisa ivideo kaHerman Mashaba phambi kwe-fence eyakhosta ugovernment 38 million. Imali ephuma kuma-taxpayers 38 million kodwa ifence yakhona nawe leyo biye ngayo kwakho ayikhosti 38 million kodwa ingcono kunale esiyibonile. Ingoba ama-comrade alutha imali kunokuthi alungise isimo. Yebo khona uma kwenziwa kanje kuyazameka ukunqandeka lenkinga. Uma ama-organization anjengo-March and March, MK Labour Desk, Operation Dudula belwa nalesimo kodwa bafana nabantu abangalaphi inkinga kodwa badila nama-symptoms. Yabona uma udila nama-symptoms udambisa isimo usuke ungayilaphi inkinga. Ukuze kulashwe inkinga kufuneka kwenziwe amaplan azokhombisa ukuthi manje sekudilwa nesituation njengoba injalo. Mangalungiswa ama-border abe sesimeni bese immigration yenza umsebenzi wayo. Uma sidlala phambili sithola udaba oluthi 2 Zimbabweans arrested trafficking medication from public healthcare facilities. Cabanga nje. Bathatha le mithi etholakala mahhala lapha emakliniki. Lena ebuyiphela abantu bangakwazi ukuyithola, abantu bajike kodwa bona bathatha yona leyo mithi leyo bayoyidayisa. Asifunda udaba lakhona. When South Africans say Zimbabweans take medication in South Africa to sell in Zimbabwe, people say it is notions of xenophobic. That can't be proven. On the 12th of October 2025, the National Traffic Police arrested 2 Zimbabwean nationals in Midrand with a baggie full of medication. Njengoba ubona la ku screen sakho. Yabona eSouth Africa kulula ukwenza ubugebengu. Kulula ukwenza ubugebengu eSouth Africa. Bebengeke basuka abantu emazweni abo bezodla indawo kamasipala baze bakhe kuzo ngokungekho semthethweni uma bekungekho lula ukwenza ubugebengu eSouth Africa. Bebengeke abantu bathatha imithi lefuneka inikezwe abantu mabefika begula ngokwehlukahlukana kwabo lapha emakliniki. Thathe lo mithi iyothengisa iphume la kulezo iyothengisa eZimbabwe. Ukube
ubugebengu akulula ukuthi kwenzeke eSouth Africa. Ngakho-ke ngoba kulula ingakho sibona zonke lezi zinto. Okubuhlungu kunakho konke, labantu ngeke bakwazi ukubenza lobugebengu bengasizwa abantu bala eSouth Africa. Kunamaphoyisa ngoba ngeke ubenze ubugebengu obunje ungasebenzisani nawo. Kunabantu abathize abasebenza mhlambe kuze izibhedlela noma amakliniki. Akuyibona abenza ukuthi labantu bathole le mithi. Kodwa bebodwa labantu baseZimbabwe ngeke babenze lobugebengu. Ya, thina abantu base-South Africa asilithandi izwe lethu. Thina abantu base-South Africa asilivikeli izwe lethu. Thina abantu base-South Africa asilicabangeli izwe lethu. Into esilawulwa yisisu. Ngoba uma sithole thina imali yatholwa yithi, sizokwazi ukuba ukhava iy'dingo zethu kodwa sibe singaboni ukuthi sibulala izwe. Ibuhlungu-ke lento ebesiyiripotha la. Ya, asiyibambe le video. Mina nawe bese sidibana kwivideo elandelayo. Kodwa ukuze siphile eSouth Africa right, ziningi izinto efuneka iguquke. Kubuhlungu ukufunda ipost noma i-article ibhalwe i-DA ithi amaphoyisa wabophe ama-organization lawa alwa nalesihlava. Bese uyazibuza ukuthi amaphoyisa ayeke ukubopha lezi gebengu ngoba umuntu ongene la eSouth Africa illegal uyicala yena ngokwakhe. Kodwa amaphoyisa kuthiwa ayeke lowo muntu loyo abophe lo olwa naleso simo ngoba kuthiwa uthatha umthetho uzenza iphoyisa, wenza umsebenzi ongesiwo wakhe. Uma amaphoyisa esonga izandla afuna abantu benzeni? Uma ngempela amaphoyisa esonga izandla ethatha ibribe ufuna abantu benzeni? Ya, siyibambe le video. Cela ukuze ukuphawula kwakho la comment section. Mina nawe bese sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.